Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kuNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo ukuthi siphinde namhlanje sikwazi ukuxhumana, sikwazi ukuthintana, sikwazi ukuhlephulelana isinkwa sokuphila, isinkwa sasezulwini. UNguNkulunkulu oluthando, UNguNkulunkulu onothando. Uyasithanda ngendlela emangalisayo. Kwakhona nje ukuthi ulalele lenkonzo, ngicela ukwamukela ukuthi kungenxa yothando lwakhe. Baningi abanye abayilalelayo nabasazoyilalela kodwa bangayizwa ngoba sikhuluma into abangayizwa, bangabezwe bona, yikho bengezwa. Wena mbongo uNkulunkulu, uthokoze, sidle nasi isinkwa sokuphila. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, asiqhubeke siletha abantu uma sikhona, kodwa ngendlela okwenzeka ngayo izinto namhlanje bangena abantu abancane kuphuma abaningi. So sengicabanga ukuthi angiyeke manje ukureporta lezo zinto, ngiyeke nje ngilokhu nginikhuthaza ukuthi nilethe abantu. Ngizoba kwi-position mhlambe makuphela uDisemba ukubona ukuthi khona inkonzo kaMarch noma iyahlehla noma kwenzakalani, noma nje sozenzela nje inkonzo ngalusuku lomhla ka-25 ngicabanga ukuthi liphakathi nesonto, sisho nje khona la nje ngoba ngikhuluma ukuthi hayi namhlanje siqeda iminyaka emihlanu siyikhale ezwi bese senza nje inkonzo njengayo le. Mhlambe kodina kube njalo ngenxa ukuthi ngiyabona ama-figures awavumi. Sime ndawonye nje futhi akukhona ukuma lokhu sihlehlela emuva. Kodwa ke makuyicebo likaNkulunkulu kulungile. Into ephakeme njengamanje izinga lama-emojis, nani futhi niyabona. Abanye benu sebekhuze bakhathala. Khona abantu abanenkani bayathanda ukufaka ama-emojis, bawafaka ngenkani. Okwethu thina ukubathethelela sibaxolele ngoba sikwazi ukuphindisa. Kodwa ngiyadabuka mina ocabanga ukuthi unenkani egroupini kaNsibande ngoba kusiyona yami. Inomnikazi wayo. Kodwa nje bengizothi izincenge mawathanda ama-emojis wayeke ungawafaki ngenkani. Kodwa ke mawuthanda futhi ukufaka ngenkani isinqumo sakho. Thina ngeke sisho lutho. Phela nje ngizoqhubeka ngikhuluma izwi. Kodwa mawusuwafaka kwaze kwaba kathathu kulandelana ungaxolisi, anginayo enye option but to remove you from the group. Waphela umoya lo uma sizokuyeka wena uqhubeke unenkani, kusho ukuthi bonke bazogcina bewafaka ngoba bazobe bengazi bethi sibonelo. So ke umuntu oze afake kathathu ekhunjuzwa engaxolisi, loyo vele akayena wasekhaya lezwi. Kuphela kufanele ukuthi akhishwe, aremove. Laba ke ababacelelayo nababancengelayo okwazi ukuthi umthwalo usukuwena njengamanje ukuthi ubone lo muntu omncengelayo ukuthi akaqhubeki nokufaka ama-emojis. Ngithi angidlule nje kulento ngoba hayi bayabancengela bona, bayabancengela. Bese ngivele ngithatha ivideo ngimnikeze ivideo ekhombisayo ukuthi lo muntu lo sisuka phi naye nama-emojis akhe. Enye option engisayibhekisisa ngithandaza ngayo eyokuthi uma umuntu efake i-emoji, ngeke ngakwenza kancane ngabe ngakiyeka, sivele simfake egroupini abonwe wonke umuntu kwaziwe negama lakhe ngoba abanye anwazi amagama abo, nokuthi uyakhuzwa ngoba kahle kahle mayikhuzwa egroupini kuzokhuzeka nabanye nabe bengazi ngoba khona abanye abangazi ngenxa yokunganaki, kanti kubhaliwe enye imithetho ekhona umuntu mayingena usalwa ama-emojis. Abanye bawasebenzisa ama-emojis abazi ukuthi kuthiwa ama-emojis.
athi umuntu yini yona le emoji kodwa usuyayisebenzisa. So sizinhlobo eziningi ezingafani, kodwa uNkulunkulu uzosisiza ngoba ikhaya lezwi lingelakhe. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa bangcwele. Ake siziyeke lezi zinto ezikaSathane, sibayeke nalabo abantu abasetshenziswa uSathane ukufaka ama-emoji egroupini. Ake sibayeke nje. Kodwa yazi ukuthi angikusho lokhu, umuntu osefaka ama-emojis kathathu engaxolisi, uma ngimkhipha ngimremove ngiyamsave, ngoba ukufaka i-emoji egroupini kuyisono. Cabanga uzoyosha esihogweni ushele ukuthi ufake i-emoji, waba nenkani ukhuzwa, ushe nezifebe neziphingi nabathakathi, wena nje ushele i-emoji kuphela, ophela ushele into ekubala kanje. Ngiyamsiza lo muntu uma ngimkhipha ngoba ngisave lento yalokho eyenza ukufaka ama-emoji. Ayike siyambonga uNkulunkulu, asidlule lapho. Niyoxola nje ukuthi ngonitshela amaqiniso ngeke ngwayeke, ngeke futhi ngiwagodle ngoba ngifuna igazi lenu libuzwe kimi. Hayi no. Kufuna kubuzwe lami kimi, elakho libuzwe kuwe, hayi libuzwe kumina ngoba nakho ngigodla iqiniso. Cha, asiguqe sikhuleke singene enkonzweni yethu uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba, siyabonga isikhathi usiphe sona kuba sihlangane nokuthi sizwe izwi lakho. Khuluma ke Nkosi, usicacisele lo mkhuleko owukhulekayo okuJohane 17 ngomoya wakho ingcwele, ngoba umoya ongcwele uyena owazi zonke izinto, uyahlolisisa nokujulileyo kwakho uqobo uNkulunkulu Baba, ngoba ungumoya wakho. Siyabonga ke Nkosi ngoba ngaye lo moya ongcwele sinomqondo kaKristu, ngaye lo moya ongcwele sinokwazi izimfihlakalo zasekhaya ezulwini. Siyabonga uNkulunkulu wethu, busisa ilona loyo olalele, ubapha amandla abantwana bakho, baletha abantu busuyababusisa. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Sizofunda izwi lenkosi ngokaJohane chapter 17. Siqala ukufunda kuverse 6, 7 bese singena ku8. 6, 7 and 8 kufundeka kanje. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Babe ngabakho wangipha bona. Baligcinile izwi lakho. Verse 7. Sebazi ukuthi konke ongiphe khona kuvela kuwe. Verse 8. Ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona. Bawamukela. Bazi isibili ukuthi ngavela kuwe. Bakholwa ukuthi wangithuma wena. Ujulile lo mkhuleko. Izolo ke sikhulume kakhulu bangcwele ngokubonakalisa igama lenkosi uJesu. Sikhulume kakhulu. Uyalibonakalisa nje wena. Ngisho ngenkambo yakho. Bonakalisa igama lenkosi uJesu ngenkambo yakho. Kwaziwe ukuthi uyisikhonzi sikaKristu nomphathi wemfihlakalo kaNkulunkulu ngubaba wakhe. Libonakalise igama likaJesu, ungaligodli, ungalifihli. Utho namahloni ngami nangezwi lami noma nangegama lami, nami ngiyoba namahloni ngaye lo phambi kaBaba nengelosi zakhe. Bonakalisa igama lakhe. Ulibonakalisa ngokukhuluma, ulibonakalisa ngokwenza, noma ubonalisa ngayiphi indlela. Yenza sure ukuthi kukho konke okwenzayo uyalibonakalisa igama lenkosi uJesu, uyakhazinyuliswa uNkulunkulu Baba ezulwini. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Jesu uyaqonda, uya-understand ukuthi akaphiwanga bonke abantu ezweni, kodwa khona akabaphiwe kulabo abasezweni base bayasala abanye.
verse 7 sebazi ukuthi konke ongiphe khona kuvela kuwe. Konke uJesu anakho kuvela kuNkulunkulu Baba. Konke inkosi uJesu esiphe khona nesenzele khona ikuthathe kuBaba wayo uNkulunkulu Baba. Ngakho ke umbuso wezulu, ifa esilinikezwayo ulithathe kuBaba. Noma yini ozibona una ujabula ngayo, inkosi uJesu ikulandelile kuBaba, usiyayinikezwa, iphathiswe kwekhali zamantungu. Verse 8 ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphe wona bawemukela, bazi sibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma wena. Nansi indaba enkulu. Amazwi ongiphe wona ngibaphile wona. Wena amazwi waphiwe uyawagodla noma uyawadlulisa? Ngiyabuza nje. Angithi wasindiswa wena kushunyayelwa. Usuke wabaxoxela abanye ukuthi wasindiswa kushunyayelwa liphizwi lakuhlaba kanjani. Ilokho phela okuthiwa amazwi ongiphe wona ngibaphile wona. Fakaza ngoJesu. Uphe abantu amazwi owaphiwe. Inkonzo yangesonto lapho khonza khona. Ubaxoxelile abanye ukuthi kuthinte kanjani, ibinhle kanjani, ibisibusiso kanjani. Hayi bo baphe abantu amazwi. uJesu akalenzanga lelo phutha. Amazwi ongiphe wona ngibaphile wona bawemukela. Amazwi owaphiwe ngesonto badlulise bawemukele. Amazwi owaphiwe ngomgqibelo emshadweni ebesinawo adlulise lawa mazwi, bayawadinga abantu. Maningi awezwayo bandleni lakho, ekhaya lezwi, entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, wofellowship kuleli abandla. Umbuzo wami uthi usubaphileni abanye amazwi owezwile khulunywa na? Kuthi uJesu yena amazwi ongiphe wona ngibaphile wona bawemukela. Bazowamukela mayivele enkosini uJesu. Ngeke bawamukele mayiphuma kuwena. Uthi ke bawemukela bazi isibili ukuthi ngavela kuwe. Abantu bazomazi uJesu ngezwi lakhe alikhulumile. Lelo uzodlulisa kumuntu bese beyamazi. Bazomazi kanjani ungakhulumizwi? Okwethu ukukhuluma kunawo amandla. Mangikhuluma ukuhlanipha kansi bande ngeke kusindiswe umuntu, ngeke kuphenduke umuntu. Kodwa mangikhuluma ukuhlakanipha kaNkulunkulu okuyindodana yakhe uJesu Kristu, abantu bazosindiswa, abantu bazophenduka. Abazophenduka mangikhuluma kwami ukuhlakanipha. So yingakho ke kuthiwa ke sebazi bonke ukuthi konke ongiphe khona kuvela kuwe. Konke esinakho kuvela enkosini uJesu. Konke inkosi uJesu esinikeze khona kuvela kuNkulunkulu Baba. Okwethu masilibonakalise igama lakhe. Okwethu masimveze ebantwini bamazi ukuthi khona inkosi eyafika emhlabeni, izosifela, yabethelwa, yashaywa, kwenziwa konke kuyona. Kuzosisiza ngendlela emangalisayo lokho. Mina ngiyakucela ngikuKristu, ngiyakuncenga, nikeza abantu izwi olinikeziwe ukuze bazi ukuthi konke inkosi uJesu nakho ikuphiwe uBaba wayo kuvela kuye. Ngoba singakwenzi lokho abazulamukela izwi lakhe. Sifuna balamukele. Liyasindisa, liphilile, linamandla, liyisibane enyaweni zethu, liwukhanya endleleni yethu. Mina ngisho izwi lenkosi uJesu. Alingaphumi emlonyeni wakho. Alingaphumi eduze kwakho. Ize lithi lapha kuJoshua libophele
kuwe lifuna uboshelwa lelizwe ozindla ngalo imini nobusuku. Uzindla ngani wena ebusuku? La usuwonile kuNkulunkulu? Uzindla ngani ebusuku? Uyazindla ngezwi lakhe? Khona emini uzindla ngani? Sisemkhosini nalabo esikanye nabo njengamanje. Usukwathandaza nje. Usukwalifunda nje iBhayibheli. Noma uyihlalele nje. uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu uzimisela ukuthi uyongena ezulwini. So uma uthanda uNkulunkulu uthanda ukugcina, akekho umunye ngaphambi kwakhe, akekho umunye emva kwakhe. UNkulunkulu odale konke. Amazwi akasiphe wona asiwanikeza abanye abantu. Bazowamukela bese bazi ukuthi uJesu uvela kuNkulunkulu. Kuyicala kwakona ukuthi ungamazi uJesu ukuthi uvelaphi. Icala nje lelo. Kodwa manje amazwi asinika wona awenza simazi ukuthi uvelaphi. Ngakho dlulisa amazwi eNkosi uJesu kwabanye abantu ukuze bazi, ngoba ngeke bazi uma izwi lakhe ungalidlulisi. Abantu bazolamukela bazi isibili ukuthi iNkosi uJesu uyavela kuNkulunkulu Baba, nokuthi iNkosi uJesu ithunyiwe. Na uthunyiwe, uzokwazi kanjani ukuthi uthunyiwe? Ngokuthi izwi olinikeziwe ukuthi hambe uyolikhuluma lidlulisele phela kulabo abantu othunywe kubona. Mina ngisho izwi, a word of God, dlulisa lokho akukhulumile uJesu. Abantu bazokwazi ukuthi uJesu uthunyiwe bese beyasizakala. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Sesifike emaphethelweni enkonzo yethu. Ake sigoqe sikhuleke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyacela ube kanye nathi. Siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Ngikhulekela abasemkhosini, babusise Nkosi, wamukele imikhuleko yabo. Sikhulekela Nkosi abantwana, abantu abasha bezezinkonzweni nalabo beza nabo, nabo abagadile. Sikhulekela Nkosi noma sebephindele emuva. Sikhulekela inqola zomlilo abazobe behamba ngazo. Sibiyele Nkosi, uyabazi ukuthi bezela. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, bonakalisa amandla akho, ukhazimulisa igama lakho. Kukhona konke Nkosi sithembe wena, ngoba wena uNkulunkulu sidalileyo. Walidala izulu walendlala, wawudala umhlaba wawuphanyekezeni. Thatha udumo ke Nkosi, lenkonzo ngiyinikela kuwena manje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu, sesifikile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ube nosuku oluhle. Ubaba uNsibande usiyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.